So ke njoba ngamake nje ke nangempela ithema eqhamuka iMother of all yazi iqinisekisa ukuthi cha uKhuzani kakekho lapha kumncintiswano uzoba i-guest artist ngoba ngamemezela ukuthi cha sengihlomule kakhulu ngane zakwethu nasekhaya ngithi noma ngifike ekhaya inkomo igcwele isibaya nazo ngayiwina uyabona nje yonke into mina ngawina uyabo ingakho nje impela nalapho oKhozini nje sengishaya unyaka kwaze kwamahlandla amabili uyabona so umlando loyo abanye bengazi bethole lutho halala angathi ngangibeka nje lapho obondeni lapha la eduze kwabhodloza ngoba umasikandi wokuqala akeni ubishuthe la ke sequle masikandi wokuqala ukuhlukanisa unyaka kabili so sengiyiqhawe elikadike kufikiso so ke kuzobe ngikhona abantu ke